Ungigamplele mfowethu. Uf. Ah, ngeke ngikhone ndoda, ngeke ngikhone impela. Ngeke ngikhone mfana. Hayi wena, bengukutesta. Angeke ngikucela amakhekhe we-1 rand. Bengidla imagnum hlupheki. Uhlupheke wena. Ake siqoqe. Qanga ukuthi ngiyahlupheka mina. Ngivuka ngamaqanda ekuseni ngamehla qumbe ngathi azoqhuma. Umqolo uqinile ngathi udla iqoqo. Ngoba usobuqine ngathi udla ipapa namaphaqaphaqa. Ekini baya emshadweni nge-forklift. Endoda, angizame ngey'kwere eziyi-2 lapho khona lesilimi esingihlula ngamagama la. Ya, 15 rand igwere eziyi-2. Ya, into erayimanyana. Ngoba usobuthambile uma ujava kunyakaza umlomo. Idolo lakho liqinile ngathi ithambo lenkomo. Neyindlebe enkulu uma ufaka amacici ayatshobela. Isiphongo sakho sifishane ngathi ese yomuntu ongastadishanga. Umntana kini ukhava i-textbook ngeplastic le-cheese. Ngamazinyo anoboya uma uceda kuxubha uyawakama. Shota 5 rand la. Eh, shuthi vele utshelwe wuye. And then Shuthi lo muntu utshelwe wuwe. Vele uzongilimaza lo ngamshaya kuqala. Shuthi lo muntu utshelwe wuwe, eh? Hayi, ngcono ngishaya iflip mhlawumbe uzothuka. Enhle khona ungazi ne. Bheka la. Limaza. Angeke ulunge kimi wendoda. Endoda, umzanyo we-business threat uthathe bonke abantu abankolotayo wabalalisa esibhedlela. Ndoda kuzomele udile nomzanyo. Sikhuluma ende ngento yamanje. Sho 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 Khotmaneli wami. Lento le angeke izibe ijive. Ngizoyiqeda mina vandag. Ah, ngiyakutshela ngisayobamba ikota la kaMzambia le ilima zingihalele. Le kota le ayidlayo ngathi ile 15 rand itanga. Yo ntanga wena uyakena ntanga mina nale outer sikazi sashayisana mfethu wena iya kuya uyomcela ntanga ayithole. Sawona gweje. Nginkulu inhlonipho ndede inkulu. Wena ngisacela ungikapulele inkomo. Eh nami ngenkulu inhlonipho wena mzabhabha ne. Angeke ngikhona ngifuni. And angeke ngivukile ngifunile. Angifuni. Hayi, mfana loyi wa ni borha na nhloko i nga ri xinkwa u omile i nga ri a nwa juzi dyambu hinkwaro. He Gweje makatla ma wena ma na mbhovo. Ah, lesilima besingithuka. I can't just prove it. Hey, mina enhle besacela ungifakele i-password ye-Wi-Fi yakababa Shadrack if uyayazi. Ngiyakutshela ngivele ngadecide ukubuza lokhu kwama-GPT lokho okuncane ngikuzwile. Chat, what does it mean to say makatla mawema nambobo? Wena mzabhabha, ucathi angizwanga ukuthi bowuthini? Ngimbuzile i-ChatGPT. Wena mawuthi makatla mawema nambobo, bowuthi umgogodla wami uneyimbobo. Uwubonile? Eh? For loko. Yeah. Hey. Uya uyathukana, idle phambi kwakhe. Ufuna ukumlaya. Ya. Luma. Luma. Ya. Ngibongile ukuthi uyiqede mavotshotsho ndoda enkulu. Uyaphapha umzabhabha. Senza sale niyilungisa. Ya. Uyiluma amahlo kami uze uyiheda. Mfethu, ngikuthembiso mfethu. Bengingana choice yabo. Bekumele ngidle njengoba shilo mfethu athi ngilume, ngayiluma. Uyazi ukuthi ngilambile mfethu. Makata mawe manambo. Ngiyakutshela i-350 ingenile ngijabulile angifuni umuntu eduze kwami. Cha kunini ngibambele line imali yami ingenile ngifuna ukuya kuspoti ngibambe iblack. Ah inhlanhla yami le. Ah jiva sewubuyile lapha e-Alex. Woza la. Stula. Enhleke wena sani ngibuyele wena wena sani. Eh? Utshontsheleni le dustbin? Awuntshontshanga dustbin. Awutshontshanga dustbin. Awutshontshanga dustbin. Stula. Lesicima sizwakala enkambini zakaBlake yamangala isithuphesh. Nje inikezani blurry. Ah ntanga ugcwele ile ntwana ye-dustbin yayithola. Akusho bheka feri. Le ungedleza ayikho izabedu indoda ezokutraumatizer. Sicima attract umakhelwane basicoshe. Bheka la gama nqala namhlanje ngiqhamusa ngedustbin. Hayi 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 bafethu narasa la mama muthi ucela nisukeni please. Ayifuna wena qama.